Likhethe kahle igumgedlela ngoba likhethe inkosi enkulu uBombela Sitimela Samampondo, Babamkhulu uNkulunkulu phakathi Amen. Kwesinye isikhathi izindaba zegumgedlela zibuhlungu phela ngoba ziqukethe amaqiniso nayo yonke imvelaphi yabo abantu. Ubuwula, ukuvaleka amehlo, ukungazi lutho, kanye nokuvikela isitha ukuba siqhwakele phezu kwekhanda lakho. Noma sesithi siyehla isitha ekhanda lakho wena uthi cha, gibela, kuyilungelo lakho ukuba uhlale ekhanda lakho. Ibona-ke ubuwula bawo wonke ama-Afrika abangabantu abamnyama. Phela lobu buwula bubangwa yini na? Babangwa nguye phela uNkulunkulu ongumenzi wethu ngesikhathi esikhanda. Ngesikhathi esidala phela wasidala saba nenkani lesi sizwe enzela ukuthi singagudluki emthethweni wakhe noma sekunjani sincamele ukufa. Phela umuntu omnyama udaleke kanjalo, kunzima ukuthi agudluke entweni asekholelwa kuyona. Noma ngabe uyayibona ukuthi lento iyamlimaza, iyamgqilaza, kodwa angeke aze asuke kuyo. Kodwa uma kuke kwenzeka wasuka kuyo, into ayijabulayo esekhomba phela laphaya asuka khona ethi, "Yeyi, ngake ngayizisiza." Into efanayo njengoba uziphuzela utshwala nje na. Ulahlekelwe izizumbulu zemali, kusengakusasa ungenalutho kodwa unebhabhalazi kanye nengozi abakugqeme yona etshwaleni. Kanye nayo intombi yakho lena ebekuthembisa ucansi, edle yonke imali yakho yaze yahlangana nezinye izigebengu ukuthi ngesikhathi usudakiwe kuzoqolwa impahla yakho endlini. Kwathathwa onke ama-TV akho namakhompyutha akho endlini. Uthi usuka lapho udemelayise uthi ngakusasa angisafuni ukuphinde ngiphuze ubutshwala, kungenzeka ukuthi ngalahlekelwa imali eningi kanye nezimpahla zami endlini ngathenjiswa nothando olungekho. Kuba isikhashana nje esincane, mayeke yaphinda futhi yaphela inyanga uphinde ubuyele kubo futhi lobu tshwala. Kuphinde kwenzeke okufanayo. Kuyenzeka ngisho naye udokotela imbala akutshele ukuthi basobha lento oyiphuzayo uphoyizeni izokubulala lento manje. Iyeke kungaze kube late kakhulu. Kodwa uthi uma usuphuma khona lapho kudokotela uthi ngamane ngife ngeke ngiyeke utshwala. Ugoloza ibhadi unenkani. Lena phela engikhuluma ngayo wayiphiwa uNkulunkulu ukuthi kwakumele ugolozele yena yedwa ukuthi abantu bangakususi kuye nasemthethweni yakhe umenzi wezulu nomhlaba. Kodwa uma uke waba nenhlanhla lapha etshwaleni waphuma, wayeka nogwayi, wayeka nensangu, wayeka nazo lezi ntombi ezinotwayi ozithola khona phela laphana etshwaleni. Ilapho kaqala khona avuleke amehlo ukuthi awu, imina lona bengiphila impilo enjena. Impilo ebuhlungu kangaka ibiphilwa mina uqobo ngiphinde ngiyikhokhele imali enzima kangaka, kodwa le mpilo inzima kanjena. Uthi uyabona usuhlale manje unemali kanye nesikhathi sokunaka umndeni wakho. Uthi mawusuhlezi usunethezekile bese qhamuka loya mngani wakho wayekutshela ukuthi phuma kuleya nto. Ethi kunjani manje mawungabuyela khona? Wala ukhasha ube lenkani ongakazi uyibone, akuncenge umngani wakho athi chabo. Buyela phela etshwaleni, uthi angisafuni ukubuyela khona ngenxa yokuthi amehlo akho asevulekile. Nakuyo-ke inkolo kunjalo. Noma omunye esebona ukuthi cha, le ndlela ebengihamba ngayo ngangihamba ngenxa yokuthi yayihanjwa ugogo wami noma umkhulu wami. Konke lokho engikwenzayo ngikwenza egameni lokukhumbula yena. Ngoba phela nabantu bomphakathi bayasho ukuthi kwakuyingane kabhishophi, kwakuyingane kamkhokheli. Ebese nawe unamathela kakhulu noma iqiniso usulibona igumgedlela selikukhombisile. Kodwa ngenxa yokuthi usuduke ibanga elide kakhulu. Sekulikhuni manje ukuthi uyishintshe le ndlela futhi usaba nokuphoxeka ukuthi isikhathi eside kangaka kanti ushiye imithetho kaNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba wayolandela imithetho yesithixo kanye namasiko emsamo yakhona eRome nezithixo zakhona eziyisithwalo. Lapho phela ukuhlatshwa khona abantu kuthethwe ngawo amacala abanye abantu. Thiwe izono zabo zigezwa ngegazi labantu. Lishintshwe leli gazi lomuntu likuthiwa lo muntu uyimvana.
Zikhona izizwe eziphila kanjalo, uma kusuke kuhlatshwa lowo muntu kuye kuthiwa i-human sacrifice. Yizo kanye-ke lezi zizwe uNkulunkulu angazifuni, njengakhona eRome lapho kwakuhlatshwa khona abantwana abancane ngalolu suku phela lukaKhisimusi engikhulume ngalo. Okuyizona-ke izizwe lezi phela ezikhonza uNkulunkulu welanga. Ikhona imuvi umuntu olandela amamuvi eyake yakhuluma ngazo lezo zinto zama-human sacrifice ababekhonza uNkulunkulu welanga, imuvi ethi The Jaguar noma ethi The Apocalypse. Lapho khona kwakuhlatshwa khona abantu behlabela phela yena uNkulunkulu wabo oyilanga uma komisile emasimini. Bekholwa ukuthi uma sebehlabela babantu izulu lizona, nangempela lalina ngempela izulu. Sibuyele e-Afrika. uNkulunkulu wayeyihlelele konke i-Afrika, kodwa ngenxa yabo abantu phela ayehlele ukuthi behlangane bebambisane. Kwakuye kungenzeki ngokushesha, naye-ke uNkulunkulu akakwazi ukuthi ehle azenzele yonke into, usebenzisa bona abantu. Ngoba phela uNkulunkulu usuke enamandla okubhubhisa yonke into, kodwa uke esukele iqhawe athi akube yilona eliyobulala abanye abantu. Okusho ukuthi umthetho wakhona ezulwini awuvumi ukuthi ubaba alwe nezingane. Ingakho wayithumela bona phela abaprofethi kanye nawo amaqhawe ayefana nabo oShaka ukuthi bahlanganise izizwe. Njengoba elokhu eyincenge njalo lensizwa yakwaKhumalo ukuthi ayihambe phela iye kwaZulu. Ngaso isikhathi saye uNkosi uDinizulu ukuze ihlangane neNkosi uDinizulu. Kodwa nakhona akwenzeki, iyagoloza lensizwa yakwaKhumalo. Asazi noma yesaba amabhunu, amaNgisi kanye nawo amabutho akwaZulu, bese kuba amadube esandlwana. Izo zonke izitha zayo lensizwa ekufanele iyobhekana nazo uma iphuma kuleli khosomba lasentabazwe lapho phela ababefihlwe khona uNkulunkulu. Njengoba like lachaza iGumgedlela ukuthi izimpi zazidlula ngale kwayo le ntaba yasentabazwe, ngisho zona izimpi zasesandlwana uqobo ubhutshiwe kwaZulu, ukuba uMzazela waqhubeka nenkani yakhe wahlala kuleli lalizwe ngabe sewadliwa ngamanga. Kuphele ngale ifa lasezulwini. Kodwa uNkulunkulu wakhetha ukuthi lesi sizwe ayosifihla phakathi entabazwe. Njengoba esethi asiphume phela lapha entabazwe, ngaye phela umntwana lona oyinzalo yakhe uMzazela, okwakuprofithwe ngayo ukuthi uzozalwa, uyalwa, uyagoloza ukuphuma lapha entabazwe, njengoba eseze wafelwa zingane ezintathu. Kodwa phela seyihlile mbijana inkani, ngoba useyabashiya phela abafazi bakhe. Kumele ahambe eyekwela kwaZulu eyolamula lempi ngalo igama lenkosi, ngoba phela bonke obabamkhulu balezi zizwe zakwaZulu baginqika khona emahlane. Imphefumulo yabo iyazulazula phela abancwatshwanga, izula emahlane nasezintabeni. Uzolamula yena phela umfokaKhumalo lona othunyiwe khona kwela kwaZulu ukuthi ayiqoqe yonke lo mphefumulo yobabamkhulu abazula emahlane ayoyibeka entendeni yesandla sikaNkulunkulu. Abantwana abancane abavalelwe phakathi phela ezimishini befundiswa amasiko aseRome ukuze bezowadlulisela kuzo izizukulwane ngezizukulwane lezi eziyithina namhlanje, ukuze singacabangi ukuthi ngelinye ilanga sibavukele bona laba bantu abamhlophe, siphinde sikhohlwe yibo phela obabamkhulu laba bazula emahlane nasezintabeni. Utatazela ibheshu, utatazela isinene kuye umfokaMayekisa, uyesaba ukuya kwela kwaZulu. Phela nazo izilwane zasendle zazikhona ngoba ngalesi sikhathi neziqiwi zazingabiyiwe, nogesi wawungekho. Uhamba amabanga amade ngezinyawo, uhlangane namabhubesi, uhlangane nezingwe. Nesitimela uyosithola kude kakhulu. Nalapho sike kwehlisa khona, siyokwehlisa kude kakhulu ezweni ongalazi. Ngimshiye ubabe, ngimshiye umame, ngishiye abafazi nabantu abami, ngiya ezweni engalazi. Ngiyokhulula abantu bakaNkulunkulu, ngiyobakhipha emthethweni waseRome kanye nemithetho yobuthakathi abathi isintu. Ekubeni kungesona, kwakuyilona sizi-ke ababebhekene nalo abantu bakwaZulu
uyeza umkhululi liyaguqa lapho egumgedlela mzukulu amafutha omkhovu idwinto omnesuka phakathi. Amen.